ukubamba. Yebo mama nihloniphe. Langoba mhlobo khona namaqhiya amhlophe. Nifunani emakhosazane? Ngoba nithi mina ngane zenu enifuna sihlobo. Kwenzekani esontweni? Sangahlonipheki kangaka. Sifaka isonto ngumama engawajabula amakhosazane. Utheni mina nasidabula. Ngoba khona nabathi bayolungisa t-shirt zakwenziwa ngenzani ngiyazantuni. Ngoba usekhona mama ngoba bethi ukhona imali. Yeyona imali abantwana bonikelela ushembe kuphela. Anehlukaneni nokusingcolisa abanye singcolisa. Ngibuye ngize kuni bafowethu. Hawu sazithathuthela baba sibe baphatha abadala esesikhathele. Esizela ngamakhala ngamantana ngathi sibone. Ekufanele size baba sizobika usilekelele. Sicela Nkosi yamakhosi ingilosi yakho iselekelele. Yebo baba nizothanda igama zingane. Ingane zisivezela into ezinamahloni emafonini. Obaba manje ushemba basamazi uNkulunkulu nento yonke. Bayenza into enziwa emhlabeni bobaba bomhlaba. Nina namhlanje niyahamba nebantwini niyothi nifuna imali. Athi afika umntwana emzini kuthiwa kwenziwa nje la ekhaya ngoba niyathwala. Nithi imali isekuthwaleni. Ayikho shembe imali. Niyohlaza ushembe. Uthena uyazi nangahloniphi bobaba. Ngoba nithi imali esheshayo. Afika umntwana emzini axaba nento uthi akazali kanti uthi wathi uzithwale ifikele likhiphe isisu esihle. Athi umntwana uya emzini asaboniswa ayikhaya kuphila ngohlobo. Kutheni bobaba nidumazelana isonto ehlonipheka kangaka ubaba sejikelezela umhlaba. Nifuna ukuthwala kwani? Abantwana bathi manje sizokugana kanjani? Zibuye ingane zizonibonisa ihlazo lana zandibona yebo andi manje phambi kwaba bayicebeni lento sekufuna ukugana. Sizogana ubani simazi ngante ukuphila kanjani. Nifuna ukuthi ushembe ngante yonke. Utheni ukushembe. Utheni namba nothwala unothwala phela isilwane. Abantwana nabafuna izilwane umntwana usiba kunini abafunisanga silwane. Uthiyogana hayi ensizweni. Hawu Nkosi. Lekelela shembe ingcele. Ngibuye nize emakhosazaneni. Wewe makhosazane. Aniyele ukuphuza utshwala. Kanti bakhathele nini? Bazohamba nani ngokuthi hayi siyahamba namakhosazane sengatheni. Nizofela ngomsindo ngoba niyaphuza ngamakopeni niwathengayo. Anihlonele namakopeni waphuzayo. Angiphuza utshwala la ekhaya. Ngoba nithi nifuna ukuba nesibindi nina. Hawu shambe siyahlupheka. Selekelele ngami izindleko utshwala ezingamakhosazane. Zange sidle inkosazane kuyaphuza. Sisho sisengidini siwabona uba laba baphuzile. Kodwa ngoba siyanuyila phela niyabophana shambe ngoba angezingane singazikhuzi. So kukuboshwa. Ngoba phela zilomkhulumela zokubophayo. Shambe engcele. Bengizobonga. Usibusise